Zwede kanda. Hamba kahle. Yebo bhuti. Sengutholile umlayezo ade uthumele ingxelebane zakho. Uzwide ngabe ukhala ngani? Kunendoda la ebengifisa ukuthi ungitholele yona. Iyangikoleta. Iyabaleka nemali yami u-700 engangimbolekile efuna ukuyokhokhela isitatimende semoto. Zwide sangichazela i-page 1 njengamanje. Namanje akazange abuye nemali yami. Ngifuna ubuye naye la ephila. Ungabenzi lutho. Unkabi lo khuluma ngawo uhlala kuphi nendawo? Ngimazi. Wangibalekela. Igama Mzwanele. Mzwane? Ya. Mzwanele. Sekugcwele i-page. Njengamanje sawumbheka. Sokuhlalisa ka yabo akhethe ukuvele wenza into yakho ke ayiphule ikhanda lofa ishaya inhloko ba ngoba yakhafulela bathela wena kophabira bathela bozokuhlalisa kufixiswa kosala bafelo kahle bathela yabisobathela Ega satare kosopere che ti cade il tuebe Ega satare va a correre che ti cade il bulofa Ya che so va di rap Kale wa se abachocha Tong buagan tunganchi Kale wa se abachocha impere Ega satare kosopere che ti cade Singakusiza pesa. Ngasizakala nkonzo ukubona abanjengawo. La nkonzo ngitokile mfethu ngiyafika la eThekwini indawo angiyazi bafu. Khona inkabe engiyifunayo kuthiwa uMzwanele. Awumazi lo muntu? Ngiyamazi. Hlala ngapha phezulu ngizwakele. Ngamanye amasho uthi ngitokile. Oh yeah. Ilungele insizwa. Ungasolutho nje bafu. Sure. Sanibona, igama lami nguKhonza. uNkulunkulu omdala oshintshile waba yikholwa. Hawu, kade ngangiboshwa ngoba phela ngangitshontsha ejele ngagwazwa kabili cishe ngashona. La bengisuka khona bengizubugebengu kodwa ke mangifika ejele ngashintsha ngaba inciko. Hawu, nami ngabona nje sengibanjwa ivangeli nenkosi yaba nomusa bangidedela kusaheli. Manje lana ngifuna ukuveza ikhono lami, nami ngifuna ukushipha ngidumise ngephimbo lami. Manje angikwazi ucula kumele ngenze njani ngoba mina ngangirapela ngibiza ngo-MC Pani bayangijaja emasontweni mangifika ngidlise lesweka makuthiwa come as you are shuthi noma ubane ngeza kodwa ibandla kuthwala izandla ekhanda mangithi ngiyarapha ngishaye ipunchline bengayibambi lokho bengigqolozela yini ngabe nginenkinga yini mangenza ngale ndlela no ngoba nginceke kusekumele ngeke ukurapha no hawu makunjalo yini engayenza thatha ikhono lakho vese Make me rich. Make me rich. Make me rich. Oksala yosechola. Oksala yosechola. Oksala yosechola. Oksala yosechola. Oksala yosechola. Malume, Shani. ngithole umuntu ongcono bengikhombisa wena kuphi. Oh, utheni makhelwane lapha utheni? Angificanga makhelwane kuthiwa angazi kuphi leThekwini town. Ngeke ngambone nje namhlanje lo muntu khona. Noma amsihla hlala. Futhi uyafihla. Azizameke manje ngakusiza phela siwuthola. Angeke mama ngabonga kakhulu. Akasidinga ngesibone. Yebo. Uthe ukwenze njani umshado? Ish. Istory esihle ngane silomuntu lo malume uyakoleta kahle kahle. Umashonisa lo mina ngisebenzelayo. Mina ngokwegama vela ngathiwa kule ndawo ngiyafika hlahle mina ngisithunga into kanjalo. Ya, ungangikhathike nomakhelwane. hayi khuleka malume. Okay, singahamba ngengixabani nabantu. Angexabana nami malume. Okay, uzokuphuma mangiba nenkinga bangisave. Ngingakusave. Ngiyabonga akasihambele. Ngizokutshengisa ngoba Ngiphoyisa isethu vele mina ngisuka le Goli yabe ngiyiphoyisa la khona eGoli.
Yes. lezo nto thetha ikinga Isambe. sobona ngoba phela lapha ngemuva Yebo. eduze ngiyazi ukuthi-ke Yebo. singahamba Sambe. Ukuthi wesitombo wala eSouth Africa lana basizonda basicosha basihambisa manje niphethe le into manje nithi nizama kuyipassport anyana nami nihamba manje nihamba mina nizoyishiya kanjani-ke i-Black Label lana i-KFC lana eSouth Africa Bekile yonke le ndawo le ukuthi ubona. namaphusha-ke Wena masaka. Hey, yini inkinga yakho iphi imali sifunayo? angithi nitheni nambisa nje mina nizokhala-ke mina Yabo wena. Niyaphi mina? Wena. niyaphi mina Wena. nihamba niyaphi-ke nihamba niye Maputo mina ngumhla ka-30 buka manje uyanihambisa ufuna nihambe kuwa niyakhala manje nekhala zinyembezeni Umshana impela azi umuntu lo. miyeke sixoxe kahle uzonishani isigubhu noma nesiginci mina Uyafuna nokusaza ubuchopho njengamanje. miyeke ungamshayi uzonikha ubuchopho wena miyeke aninakiye phela letha ubuchopho bakho mina Angifuneli ukuthi mina wena ngizofuna imali kuphela Mina mina ngizofuna imali kuphela kuwena yes. Hayi uningi. miyeke phela Iphi imali wabaleka nayo? ufuna mali yami mina ikifundi-ke phansi phela nizohlala phansi Okay manaki. Yeah. Ekuseni ngizomshaya. Ngizoyenza lento obungiyayo njengamanje. uzofuna sothi yagula wena amatandani madodafethu, wakho anjani? niyakhala mina manje la Angihlangana ukugala sizobhama amakhekhe lami nifuna imali njengamanje. 700 sokweleta umlungu. miyeke u-700 imali incane kangako Ngiyakukhuza. uyezwa la uyanikhuza mina mina niye nokakuzwayo mina Uzwitsho nomkhosi 700. buka-ke mina nizobuka niyakhala kumanje Wena uqala imali ingane. ngihambe. miyeke phela uzokunika wena uqala ingane-ke sibona ukuthi okay wena uyayazi-ke lento zokhuluma ngayo unishanga impama uzoba niyani imali yakho Msindo buka la malume. umalume nilala ngamasokisi yini mina Akithime mara ka wena. anikhulumi sisuthu mina nikhuluma sishangane mina nwale miyeke lo Mozambique lo Abathathe nawujongela. Yes. Awujongela. anikhulumi isixhosa mina zofa wena nibulawa yini Wena uzofa. nifuna ukunibulala nibulaleni zofa yazwa kodwa niyindawo nizoqhubeka mina nidlala la ukhokha nini imali yakho ngomhla ka-44 yamuza uthini Yeyisa lo muntu umntana wakhe vele. miyeke mina niyini niyihambisile mina miyeke Okumele ukwazi. Njengamanje ngiyahamba. uhambela kuphi ufambela kwini uyafamba ufambela kwini Lapho engizobuya khona. uzobuye wena malume Sasa Buyela mina. ngiyabuya, sasa ngiyabuya ngeke ngayificela imali kusasa ukuchopha ukucwale phansi yes. anginandaba mina nginankinga mina ngingeke Baba. mina niyahamba Baba. wena ufuna ukunishaya sokofu wena thula la mina unganishaya mina angisona isiginci mina Thula la. yes mfana wami mina anisona isiginci mina yes isafety yami yes khona anisona isiginci mina anisona Safety yami. isigubhu uyamba uyalandela lo muntu yenze njani thesuka wena ngiyakusiza lezi ngithi ngiyakusiza kamhlale phansi Wethani? uzofa ngiyakusiza isafety yami ke Akho imali ngizokugada. Ungasabi. Ayi. Ngibongile kakhulu malume. Sengiyekhaya mina ngiyakushiya nje manje. ngibonga kakhulu kodwa nami nginenkinga la Ingani khuluma umntana. bayafika ekhaya labantu Uzokwenzani? bafika la bathi usengisho uma wami labantu kodwa uthe wena uzongigada ngigadekile Ngiyiphoyisa vele sebewufoma nelaziwayo. manje uthe wena ngoba niwumkhandlu nizongisiza ngimvezile umuntu mina ngiyalimala mina kukhonjwa abazali bami Khuleka. yenze njani mina Hayi khuleka ngizokutholela abafana abawu2 namhlanje bazohlezi benigadile lapha ekhaya. ngajabula mina Ubani futhi ungarendi because hayi ungisize kakhulu lo muntu ade ngifuna ngamthola endaweni. uvele ngiyamali lo muntu uhluphe kakhulu asichabene ngibonge kakhulu nkosi yami Hayi. niphile nkosi yami Hayi akubonga mina malume. senohamba kahle ke Yeah. Awuthi uzofaka kuhlungu le nja le. hayi ungamthithi ngani umbona Imali ke ngisiyifunayo. lungile kahle kami niphile Yeah siyabonga. nidakiwe
niphuzile kodwa manje kunalo mfani lona omncane lo mfana bona mfani lo mncane wanibamba kabuhlungu kanjena wathi mina ufuna imali yakhe la mfana lofuna simkhombe ngamabhusha ke nangamacelemba nanga izibhama ngoba manje lo mfani lona unijwayela kabi nizomnika ke uzokuzwa ukuthi uzokhala ingane ke yena funeka nitshela ukuthi yini nalena ayifunayo izonishayisa le obhuti hamba lemuva unganishayisi mina nwasemaputo manje uthe ufuna bhuti wami yaphila bra wami anithi wena ukhumbule uhamba nalo mjidi lona lo mjida lona lo wafika laphana kumina mfethu ezofuna amafoni wakhe ke ezofuna imali yakhe aninayo imali ke mina nizokunikeza kamafoni ke mawucabanga ke wena la ingcondo yakho isebenza kahle uzwadayisa 700 amafoni lawo mabini yiphi uzodayisa ngo700 le phone lingaki le nkulu kangaka uzoyidayisa nge700 kodwa mina nithengeni nge1000 indaba wona utshentsha uhlakaniphile kakhulu uzoninikeza lena ngabunikeza le wena uthathilele umtshele ukuthi ngelinye ilanga angaphinda nimbambe ngalendlela nibambe ngayo mina anisiphuzi isizulu niyasikhuluma ungariphuza kanjani Hello mlungu. Ya mlungu lo muntu lo ngile kuye mina. Ngiyangagaxela lapho ngiyangagaxela sowasho khona phela uthi nentshiza bengingayiphethe. Sewuthi inkinga lapho kwena njengisinawo yebole yona. Ongcobe ngicela ungithumele umuntu nje mfethu lo ozofika kuyethelethelo ngiphasela leli spam. Sasekuseni ngizovela kuye lo muntu lo. Akulungile ngile vele la uShelter ya ngilungile ngathi ngingasheshe